Well, since singakabi ne-discussion naye ngase sibe ne-discussion savumelana ukuthi yini lekhulunywa ngayo then-ke sengakwazi ukuphendula kwamanje ayikho into engayiphendula until thina sobabili sibe nomhlangano because njengamanje akekho la nami ngiyafika so asiyabi naso isikhathi sokuthi sihlale phansi siyikhulume nale ncwadi engayazi sayinobani. Sizo zonke lezo zinto lezenza ukuthi uma sisine-meeting noNxumalala sizokhuluma njengabaholi. Well ke enye into kufanele siyi-understand i-MK ithusile abantu abaningi. So infiltration iningi kakhulu engaphakathi yabantu abafuna ukuzosibulala nokusihlukanisa. Because abantu bayakhohlwa ukuthi umkhonto wesizwe akuwona okaKhumalo, umkhonto wesizwe uwona okaJacob Zuma, umkhonto wesizwe wabantu laba abawuthandayo abazokuvotela futhi no-2/3 majority behambisana naye umholi wethu uNxumalala ngoba uyena osengumholi njengamanje